So ngitshela lokho ngigcine ngoba yakabhadala. Ngizayenzani? Yazi vele ukhanya Ngani ngiphethe ngani manje yabona? uphuwa and stuff Ngiphethe mina la. bengasakwazi. Sokulanda 4 months engazi. Mama seriously. Yebo. Magarba mso ndokumbura kupinda mtele. Sokuphiwa. Akungeneki. Hayi wandopinda seisho mtele magarba mso toilet so. Wena ufungena etoilet ngifuna. Sihlezi phezu kwetoilet. Ma ufungena etoilet ngena etoilet. Oh ubuyele uyolala endlini leyo ongayibhadaleli. Ndopinda mtele makagara makandirindira padondo. Nyabona wena ungafungena etoilet wena awukaphisa. Matasa kana unogara kana Uzazenzela. ndopeka pamona panogara. Uphisiwe. Ma uphisiwe uzangena etoilet kumbe ubuyele endlini. Hawu yeba. Makakwana nje. Uzangithi ngihlale ngapha endlini yami. Hayi awu. Alright, it's okay. Kanjwali kabi. It's okay. It's okay. Unekela yabona tshedele. Yikode ngikhuluma ngakho. Ngapho uhlala mahara endlini yami. Ngapho ngitshela ukuthi angikwana. Ithole endlini. Yazi abonge nje ukuthi sekude. Usanuka. Hayi, nemani vanhu ungadoku kutogara pamusoro petoilet makakwana. Ndo mama sei manje kana magara pamusoro petoilet. Inini ndosiyasina kuflasha. Nambajogi pana munhu wafuka.